Kwathiwa bangenza ingane. Siye sizwe kuthiwa ubaba omkhulu wathi umfundisi wakuleli bandla ugcotshiwe angaganwa isithembu. Funeka abe nonkosikazi oyedwa. Kungase kodwa emadlebeni ami angikwazi, kodwa kona uma ngicabanga kungase. Ngishada uthi ubaba, nina eniqala ukushada nishada ngomshado wani noma owabantu noma okaNkulunkulu. Hawu, kasho kalula nje athi ngishada ngokaNkulunkulu. Waya komunye nomunye sashada ngomshado kaNkulunkulu. Ithiwa bayedwa wathi ushada ngomshado wabantu wakhishwa. Uthi-ke ubaba umshado kaNkulunkulu lo enifungile nithi nishada ngapha, hambani-ke niyothatha amatshe okufunga. Sashiya ingoduso la ethempelini. Akusalanga baba uMaphumulo. Maphumulo. Kodwa hayi iyafana into eyayenzeka kwasho lo baba. Sasuka lapho saya kofuna amatshe lapha esigcawini namabheshu. Safika la wathi ubaba lamatshe enifika nga enifunga ngawo anofa anemvelo, akufungwa ngamatshe anje, kufungwa ngamatshe angenalofa aphelele. Yithi lapho futhi sihamba namatshe siphequluka namabheshu, kunomoya ukususa izinene zibheke lesi yale namabheshu asijwayele phela futhi asiwathandi. Siphoxekile njengoba siyashada, kuyona ingubo esiyethembile kahle. Hawu, safika le sawabuyisela amabheshu amatshe sawo lapha. Saya eBhambayi emhoshi ema la kulamatshe amhlophe lawa asemfuleni. Sathola wona ke lamatshe, seza sithwele wona ke lamatshe. Siyafika la iy'ntombi zisekho la nasesigcawini sezisine zasuka. Siyantanta phela silokhu sehla senyuka sifuna amatshe afuna ubaba. Masifika nalamatshe amahle amhlophe abelaphaya emfuleni. Uthi kubaba ya wahambiseni ke lamatshe ayele ngaphakathi ngasegumbini. Sesiwayisa khona. Uyothi ngoba nifungile nje nishada umshado kaNkulunkulu. Umshado kaNkulunkulu ngiya kuleyo ndawo yakho. Umshado kaNkulunkulu uba umuntu abe nomfazi oyedwa. Igama elashiwo la endlebeni zami. Uyothi uma sekufika ugano usugano uyolithatha lelitshe lapha ya egumbini. Ulise lapha la walithatha khona emfuleni. Awungitshene ngizolibona kanjani uba limhlophe lapha? Nalapha ya ngalithatha khona ngalisusa khona ngiyobona kanjani? Umthetho esanikwa wona ngalolu suku ya kwashada. Lo wathi ushade ngumshado wabantu wasuka ngazi ukuthi indaba yakhe yaphelela ngoba wathi ushade umshado wabantu. Nani nje nombani ungathi ngishade umshado kaNkulunkulu ngoba phela futhi sishadiswa uyena. Sashadiswa uyena thina. Hayi abefundisi. Manje ya kwadlula ke lapho. Kwafika ukuthi angigani. Mase se angithi ke kwafika ukuthi angigani. Angithi kokwadlula ke kulomshado owababa oqala. Ngaganwa ile ntombi anginike yona ubaba. Uma sesengishada ngashada. Ngishada kahle ke ngoba phela ushonile ke lo waya. Hayi ukuthi ngiphula umthetho ukuthi ngangifungile ngashada. Ngaganwa futhi. Sengiyawuphula yonke lemithetho. Sengibona ipetshisi manje. Akusavumi manje kuthola ukuthi hayi njengoba ngigana. Ngase ngiziganela manje intombi. Hayi wabhidlika ke lo mgano woneka. Kwase ngibona ukuthi ngangifungile. Awulungi nje lokugana lokhu ngangifungile.